We talk football SA. Naba bafowethu amabhakaniya agqoke kahle awabheka agqoke kahle kanjani. Hayi phenduka nawe mfowethu phenduka nawe sibone. Okay. Yeah madoda. Akaze ngiyibona into enje kanje. Okay. Ubani ozoqala? Nithini Orlando Pirates 6, TS Galaxy nil nithini? Yeah, yabona ibhakaniya idlalile namhlanje. Yeah. Kodwa asizisifisa besifuna nethi 7. Yebo. Khombisa amasanda wami ukuthi u7 loba mfevathi nasiyamenza. Yebo. Yeah. Nango kuphela. Obona bawu57 nina nishaya amagoli awu7. Awu7. Yeah. Esifuna nje nedog ishanje u7. Yebo. Sibakhombisa ukuthi u7 u7. Yebo. Competition yethu ne-Sundowns. Yebo. Ebalekile kulesizwe. Okay. Akukho kuyo ngakuthetha yilo. Siyabonga. Uthini mfowethu? Competition le inzima. iSundowns iyashaya ngishaya. Yeah. Iyashaya ngishaya. And iPirates this year izothatha ileague nabo. Yebo. iSundowns azange kibe ne-competition for 8 years le. Yebo. Azange kibe ne-competition for. Yebo. Manje iPirates hayi stronger. Laba banibiza ngeArsenal uthini ngabo? Ngifumana. Yeah. Ngifumana. Kanjani? iPirates manje angazi ukuthi yiphi ihlaphe engatholi iPirates ifana nami engizokwenza so. Uthini bhakaniya? No, mina ngithi iPirates nangabe sifuna ukuthatha le league. Yeah. Ayiyekele ukudlalisa ama-midfield cam strikers as ama-defenders. Yebo. Ngale ku-2 nangale ku-3. Yeah. Asidlalise abosesana. Yebo. Abohoto kumele badlale phambili. Abantu abakwazi ukubamba igame. Abakwazi ukubamba igame. Yebo. Manje le system esidlalayo uMandla Ndlingazi kumele atshelwe ukuthi cha le system le ayenzayo akusi-right. You won't win the league if sizodlala alama midfielders adlala emuva. Yeah. 2 no 3 sifuna natural 2 and natural 3. Then Hayi ndaba yama-attacking midfielders. Ama-attacking midfielders. Iyabhetha le nto. Iyabhetha le nto. Ngeke uthathe uSibilibile, ngeke uthathe uHost. Yebo. UNosesana. Yeah. UNoChabatsane. Yeah. Yeah. Siyamcela ucoacha wethu akafaka uChabatsane afake ayekele ukufaka uSibilibile. Yebo. Uthini bhakaniya? Mina ngithi ngijabulele nediwini. Yebo. Yabona ne6 le. Yeah. Sishayela umuntu. Yeah. Angibonga kakhulu. Iyakujabulisa. Kakhulu. amasapotasi Orlando Pirates wonke. Yeah. Iplayer malenze iphutha masiyekeleni ukulibhuwa. Yeah. Sibekeze ngoba kwamina sathi ngamaphutha. Yebo. Yebo. Next time uzolungisa iphutha. Yebo. Yebo bhakaniya. Uyashaya labo bhakaniya. Mara ngaleyo nhlanje embi babe sebaba nephutha. Yebo. Ngoba wonke Yeah. Mama? Ngivuya kakhulu, ngijabule kakhulu. Kulela siwine ngako sibashaya endaweni. Yazi kunzima ukuthi umuntu okushayela emzini wakho. Yeah. Akushaya zakunyathele njengeyo. Jabulele iwin ekiwina namhlanje. Yeah. Jabula kakhulu. Okay, ngicela we talk football SA. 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 Yeah? Yeah? Siyabonga mabhakaniya.